Mfana, uyangicasula uNonjabulo yo. Ngangicika uNonjabulo, comuzwe nje ukuthi uthini. Ngimisela ngani ngempela empilweni Thandeka? Isiqala ukungicasula mina yonke lento ukuthi kusola uNjabulo. Thi uNjabulo uyaxhaphaza. Uyaxhaphaza uNjabulo nomkade uthi uNjabulo anyamalale nje usala umamatheka nomnqobi. Hawu kodwa sisi. Kodwa sisi ini? Wena uyikhethela umendo, utholile kumendo samncane. Bekezela phela sisi uyokulokhu balisa. Awenza into edliwayo nginambili. Ini Kodwa-ke engikuthandayo ukuthi naye uThandeka uyakwazi ukuyidifenda. sengikhathele wena ungiphathise kwesilima la ekhaya. Okokuqala ngizelanga wena la. Mina ngazela ukuzonakekela uManjabulo noNjabulo. Hayi wena, ukuthi uphumelele empilweni yakho mina ngihlala naphi lapha? Angingeni ndawo. Sisi, umuntu engikhethele impilo yakho ngikhetha. Ngisho ngoba nawe ukhetha ukujola nothisha bonke lapha. Akekho nje helpless, uyakwazi nje ukuyikhulumela ayidifende. Bathi besaxabana kanjalo kungena uNjabulo. Kuthiwa kwenzakalani la?